Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Nali ilanga lizosiqambisa amanga ngibheka ilanga lithi umphathi woKhozi FM usibonge Ngcobo usesulile esikhundleni engathi into eyenzeka manje. Angakafundi ki full story la wilanga newspaper ngibona online bathi usulile umphathi woKhozi FM. Mangibheka kuKhozi FM ipage la khona angisitholi statement. Hey bukanti kwenzakalani guys? Angifuni ukuqamba manga ngithi indaba ezikanjena indaba zokuthi omunye ajabule ukuphela komsebenzi akusinto emnandi. Kungcono mawusuka uphuma emsebenzini usuya kwenye indawo uvela ukhona omunye uthole esinye isikhundla noma ngabe kubani akusiyo nje into emnandi ukuthi uphume emsebenzini. Kungcono ukuphuma uyongena komunye ngoba phela egcineni banomndeni abazali. Indaba enjengalezi angazi ukuthi usuke ungayithatha kanjani ngoba mhlawumbe ukusula aye kwesinye isikhundla at least umsebenzi ukhona. Kodwa ukuthi usulile kuphelele emoyeni mase siyabhiyoza hayibo hayi noma ngabe kukhona izinto ezisolekayo kodwa hayi kunjalo ke guys. Kuvela manje ngelanga newspaper sazofunda udaba oluphelele. Mina ke cha ngeke ngiboshwe guys, ngiboshwela ukuthi ilanga lisho njalo njengoba ningizwe nje ngilunguze kwilanga newspaper bathi umphathi woKhozi FM usesulile esikhundleni. Mase kukhona full story ngiyeza futhi ne full story. Okwami ngiyabonga isupport. Bye.